kunenyanga Yakwa Mhlabuyalingana yangibhalela udaba kanti wabhalela yona inyanga iyona yangibhalela inyanga ibhala uyazi ukuthi kuzoke kukhombisa yangibhalela yabhala ngathi ngithi ngibuza imibuzo yaphendula ngathi angithi before ngilibhala ukuthi ngiyambuza umuntu yavela ngiblock awu isibhalile udaba yathi yavela ngiblock kusho ukuthi siyibona ukuthi hey maye lo muntu wayesengibuza imibuzo emingaka manje kusho ukuthi umuntu aphe kwayo lona ngavele ngahleke singiblockile ngoba yayithi lona kunodaba engake ngalithunyelelwa inyanga Yakwa Mhlabuyalingana yazi yangifonela so sakhuluma nayo ithi funa lolu daba lufike emndenini wakwaGumbi wasedumbe ngabuka ke lapha kuma comment bebhala abantu ngazi ukuthi naye lo Londi Gumbi ukukhulunywa ngaye la waze wa comment kodwa luthi lolu daba usizi lwenyanga Yakwa Mhlabuyalingana egonyulukwa ngokuthengwa umndeni wasedumbe ukuthi ibulale izingane zika Londi Gumbi. Ithi ke lenyanga ngibingelele emsebenzisi ngicela ungisize ungibhalele kuleli khasi lakho. Ngicela ungangivezi ngoba nginamahloni nokuzisola. Ngingwesilisa sengikhulile ngeminyaka ngila ko40 ngisebenza ngabantu. Ngisangoma yathi in bracket ngisangoma. Ngihlala kwaMhlabuyalingana ubaba wami naye wayeyinyanga ngase ngithatha izikhwama zakhe emva kokuba eseshonile. Ngonyaka ka2006 kunabantu abafika kubaba ababevele edumbe bathi basuka esigodini sasenhlewu isibongo sabo ngicela ukungasidaluli. Laba bantu kwakungumama nobaba bekhaya elilodwa. Laba bantu bafika ekhaya kubaba bathi kunomakhelwane wabo abangezwani naye bafuna ukumlaya kabuhlungu. Bathi kulomuzi kamakhelwane wabo kunomntwana igama lakhe okunguLondi Gumbi khona ongumakhelwane wabo khona edumbe enhlewu. Bathi bacela ukuthi ubaba ebavalele lo Londi Gumbi ukuthi uma esemdala engabathola abantwana ezefe. Baphinde bacela ukuthi nomfowabo kaLondi Gumbi naye engabathola abantwana ezefe. Konke lokhu bathi bakwenza ngoba belaye umama walezi zingane kusho ukuthi balaye umama kaLondi Gumbi. Kutheke uma eshona ubaba ngaqhubeka nabo mina senza umsebenzi owawuqalwe ubaba ngoba uma uvala umuntu kuyadingeka ukuthi udeze ubuyele enyangeni uyovuselela. So nalomndeni nalo baba nalo mama base bevuselela kimi emva kokushona kukaBaba. Manje into engenza ngize ngikhulume ukuthi umntwana lo ababemvala okuLondi Gumbi ngiyacabanga usekhulile impela manje ngoba nakho nezingane zakhe izilwane zami ziyazigwinya zichitheke zisesesiswini kuye. Cishe sezintathu mangaphosisi sizithatha zisayihlule. Inkinga lo ntombazane uLondi Gumbi unedlozi futhi likhulu kangangokuba liyangihlupha nami. Kumele ngibuyisele amandla akhe emuva ngimqaqe yonke lento esayenza kuye sinobaba. Lo mama wafika ehamba nomyeni wakhe wathi lengane kumele kungahlali indoda kungahlali ingane. Sakwenza ke lokho saze sayishana ngodubi ekhaya senzele ukuthi ingabibikho nje into azoyifuna ezomhlanganisa nekhaya loLondi Gumbi. Sathi uzohamba entunta nje nezingane ngeke abe nazo isibeletho sakhe asisobe sazibamba. Inkinga ke manje angisakwazi ukuyikhipha lento ngoba sesisithi isikhathi ikuye lo mntwana. Ngoba ekhula nje ukhula nayo isiphetho kuzoba ngokuthi agcine efuna igazi kuphela. Ngicela umndeni wakhe uLondi Gumbi
umsize umkhiphe lento ekuye. Usizo lomndeni uzolithola kwaSoshangane ngoba ubaba iyona mithi ayekade eyikhonzile lena yakwaSoshangane. Ngibhala nami ngoba lento isingihluphe kakhulu, ngiyazama ukuyivala ayivaleki. Ngisize ebhuti kusizakale lo mntwana wabantu ongenacala, ngoba imina nobaba umsusa wayo yonke lento. Kanti nabo laba bantu abamile ukuza lapha ekhaya bezochaza ukuthi sekuhamba kanjani kulondigumbi. Bafike besho ukuthi kumele siqhubekele kuphi. Okunye okungihlupha kakhulu ukuthi ingane uLondigumbi ingumuntu wemimoya, futhi okubonakalayo ukuthi inamandla lemimoya. Kuyimanje ngondile bhuti, nasebusuka ngisakuthola ukuphumula ngoba kunekhehla nesalukazi abangimise kabi, bangilwisela yona lento. Manje sekunebhungu enginokulibona lingilwise ebusuku, lingilwisela khona ukuthi mina nobaba savala uLondigumbi. Inhloso yami ngifisa ingane isizakale ngoba nami anginalo usizo olitheni ngayo, ngoba izinto eziningi ezifakwe kuye zivela kwaSoshangane. Ngiyacela owazi uLondigumbi waseDumbe esigodini saseNhlewu noma eNhlewula amazise ukuthi njengoba efelwa zingane zingakazalwa nje, yingoba wavalwa lapha kithi kwaMhlabuyalingana, usizo uzolithola kwaSoshangane. Ngiyabonga kakhulu. Udaba lo lesalithunyelelwa inyanga. Inyanga ithi kwafika abantu kubo besuka eDumbe bezovala umakhelwane wabo. Empeleni babezovala ingane kamakhelwane wabo. So uyabona ukuthi baningi kanjani abantu abavalela izinto zabo bengazi, bengenze lutho futhi. Cabanga ukuthi kukhona umuntu akufunda kulolu daba. Lenyanga ke sathi masisakhuluma nayo sifuna ukuthola ukuthi kungani izisibhalele, ngoba iyachaza namanje ukuthi lo mndeni usafika, lo mndeni ufuna ovala abanye usafika kuyo. Kungani ngakhulumi nalo mndeni utshela ukuthi iwutshela ukuthi awuyiyeke lento oyenzayo, yasiblock yagcina ingasakwazanga ukuthi sibuyele kuyona. Kodwa nje iqala yathi icela ukuthi silishela lolu daba. Ngabona ke lapha ama comments abantu baseDumbe bekhuluma ngalo ukuthi udaba abalwaziyo. So siyathemba ukuthi lizofika kuLondigumbi asukume naye akwazi ukuhlela into zakhe, ngoba useyitholile ukuthi abantu abamvalayo ngobani, kodwa balayi yena, balayi unina, balayi umama wakhe uLondigumbi. Thank you.